Manani guys, igama unqobile niphathela amazwi la ekwababa angomhla ka-9 July. Guys, singathi-ke uZwelakhe-ke uhambisile-ke incwadi eyisa-ke kuDumisani ukuze abone phela ukuthi noma thiwa uzamile ukuthi avimbe ukuthi uBahumi agane lapha kaMkhize akuvaze kuze kwenzeke ngentando yakhe. Ushilo ukuthi hhayi abantu bakaMtawu banginikezile iy'busiso nansi incwadi. Hhayi wacela-ke ukuthi uma-ke ukuthi ubaba omdala wakhe uDumisani kulokhu akayimisele ngokuthi-ke amahambisele amalobolo asheshe asho ukuze-ke umhlaba-ke athi step in kuleyo-ke ndima ngoba phela-ke akafune iy'nkinga kulokhu. Ushilo ukuthi cha ngiyacela bandla baba omdala hhayi kabi umhlaba angangilobolela mekuwukuthi wena uzohluleka ngoba kulokhu angifuni kube khona-ke iy'nkinga. Wathi kahle kahle awusangithembi manje angisathembakali mina. Wathi angisho njalo ukuthi uyakhumbula ukuthi kwaphetha kanjani ngesikhathi ngikuthuma uyakhona. Ngifuna nje ukuthi kulokhu yonke into iqonde. Yingakho ngithi umhlaba-ke usekhule ngokwanele ukuthi naye angangilobolela mekuwukuthi wena uzohluleka. Guys, umhlaba-ke umoyizelile kodwa wangafuni ukukhombisa kubaba wakhe ukuthi uyavuma ukuthi asize umfowabo mekuwukuthi yena uzohluleka. Guys, akupheli-ke lapho. Uphinde wamthatha umfowabo-ke waya naye lapha e-ofisini laseMkhize Logistics eyoxolisa kuyena. Wathi yazi Mhlaba, ngiyaxolisa mfowethu, angikaze ngibe usizo oluhle la kuwena. Wathi ukhuluma ngani? Wathi yabona nje emva kokuthi ulahlekelwe umsebenzi, ulahlekelwa nayo yonke into, angivazi ngikusaphothe ngokwanele. Wathi ukhuluma ngani bafo? Unginikezile nje umsebenzi. Wathi akwanele lokho bafo. Bekufuze ngabe mina nje ngikwenzela okukhulu kunalokho. Kusukela namhlanje indodakazi yakho angeke ize iziswele i-school fees. iMkhize Logistics izokhokhela zonke iy'ndleko zesikole zengane yakho. Wathi hawu bafo asikho isidingo? Wathi no, sikhona isidingo. Wakithi wena igazi lami kumele ngikulekelele ngayo yonke indlela. Washaya amahloni kumhlaba ngoba uyazi ukuthi kune-side hustle ayenzayo laphaya ewubukhoshosho. Kwathi kusanjalo kwabe kungena i-SMS eshoyo ukuthi namhlanje ebusuku uyadingakala ukuthi ahambise-ke i-order eliyi-side hustle and-ke kuzoba cash on delivery. Ubhuti-ke akafunanga ukuyi-turn down le offer ngoba phela imali eningi uyithola khona. Kodwa futhi at the same time uphatheke kabi ukuthi ubetray ubhuti wakhe in the process. Guys, akupheli-ke lapho. Uhambile-ke uZwelakhe waya-ke kwenye indawo la bemenywe khona-ke usibari wakhe ogane ukhethiwe udadewakhe ukuthi-ke ayothola ama-drinks amabili amathathu ngoba phela usezoba-ke umkhwenyana oganile. Uthe loya bhuti-ke mefika laphaya uZwelakhe, guys, uyashada-ke maduzane uZwelakhe, so mcelebrate-eni-ke namhlanje bashaye izandla bonke. Wathi uZwelakhe, drinks are on me today. Hhayi bonke abajabula. Kuthe kusanjalo kwangena i-notification efonini yakhe eshoyo ukuthi i-truck yakhe lapha eMkhize Logistics iyamuva guys, isahamba emgaqweni ngisho sekuvaliwe enkampanini. Wathi hawu, kanti banjani labantu? Namanje basawenza lamakhoshosho abawenzayo ebhizinisini lami. Wathi ngiyaxolisa bafowethu kuzomele ngihambe. Nangampela wahamba-ke manje uZwelakhe uyaphi? Ulandela le truck le ehambayo manje enqamula amazwe kube sekuvaliwe eMkhize Logistics. Ho guys, impela elokufa alitsheli. Impela angisho njalo ngoba umhlaba bengazi ukuthi namhlanje uhambisa nje leli order kukhona okungase kusine kumjeqeze. Uthe sefikile-ke guys umhlaba ne-truck yakaMkhize egcwele phama istock engesona esakaMkhize. Wahlala walinda kwaze kwashwa elinde phela lo muntu lo amdelivelayo ukuthi afike. Ubhuti lo wahamba nayo-ke wasenkampanini yaseMkhize Logistics umane washawa igwababa. Wathi ngeke abasafiki ngani labantu kade hleli la. Wathi umhlaba khululeka bayeza. Kuthe kusanjalo kwaba khona imoto emva kwabo-ke bashaya ngamathoshi. Wathi ngishilo nampa phuma-ke manje uyolungisa i-order. Waphuma-ke guys lo bhuti lo eyobheka phela ukuthi lo mnikazi-ke we-order usefike ngampela yini. Hhayi imoto ipakile kwavuleka isicabha. Uthe methi nhla, hayi bo, akusiyena ubhuti lo abangamazi. UZwelakhe uqobo lwakhe lo paka la. Washawa uvalo lo bhuti wangabe sakwazi nokuthola ithuba lokuthi ayeke umhlaba lapha kwi-driver seat yomtshela ukuthi hey isibhemile. Uthe uZwelakhe awungitshele ufunani la ngalesikhathi ngoba ngithi eMkhize Logistics kade nje sivalile, kade sivalile khona. Ubhuti wahluleka ukuchaza. Wathi ngikhuluma nawe, vula le truck manje ngibona ukuthi khonani. Ubhuti wanqaba ukuvula i-truck, wayivulela uZwelakhe. Methi nhla, hayi bo, lesi stock akusona saseMkhize Logistics. Wathi ngoba leli order kusilo ne-order lethu lifunani la?
Eyi, waqhubeka futhi ubhuti waxolisa wathi, ngiyaxolisa bandla, bosi ngizozama ukuchaza. Lapho uMhlaba ulalele yonke inkulumo and useyayizwa ivoice ukuthi ekazwelakhe. Umane wagqoka isigqoko sejakhethi efuna ukuyifihla ubuso, waphuma ngobunono emotweni. Wakha ngejubane uMhlaba. Eyi, uZwelakhe wabona ukuthi khona obalekayo, wamane washiya lo asembonile wagijima wajaha lo obalekayo. Wathi, ima lapho. Wabaleka uMhlaba guys. Wathi izinyawo zami ngibambe ungithwale ungisuse la. Kuthe kusuka lapho uZwelakhe wamane wahlakanipha wama, wangabe esabaleka wacasha ngekhona. Waqala wadideka-ke manje uMhlaba ukuthi uselaphi lo muntu omjahayo, kanti ula emva kwakho kuphela nje uqubile. Uthe engasazelele-ke guys uMhlaba wamane wagxuma uZwelakhe njenge-tiger, wakugibela emhlane wakhe uMhlaba. uMhlaba wamane walala ngesisu, wangafuni ukuveza ubuso. Wathi, siveze wena. Wathula. uMhlaba wathi nje ngizolala ngesisu. Kwasho ukuthi phela naye-ke ukhona emzimbeni uZwelakhe, uyindoda yabo, uyaludla uphuthu, uyabona umzimba. Wamguqula. Uthe memguqula, hayi bo mameshane, kanti lo umfowabo uqobo lwakhe uMhlaba. Wathi, Mhlaba. Waqhaqhazela uZwelakhe, esiqhaqhazeliswa ukuthi lo muntu bekhuluma naye ekuseni emtshela ukuthi uzomsiza nge-school fees sengane yakhe. Wamtshela ukuthi uzomenzela konke akudingayo. Ufunani pho la? Uyena ngampela lo ombethrayayo akade emthemba kangaka, lo okade emthumile ukuthi noma ubani owenza i-side hustle amcebe, kanti uyena uqobo lwakhe. Yo guys, inhlanzi ishelwe ngamanzi-ke manje kuMhlaba, ngoba phela uZwelakhe uzomxosha emsebenzini and naye ubaba kaDumisani uzomxosha emzini wakhe, ngoba phela ubesebenza yedwa ubhuti. Leli order leli ubaba wakhe akazi ngalo, ubeseseyishaya yedwa le side hustle ngoba nakhe nomona efuna ukuyidla yedwa imali. Yo guys, it doesn't rain, it pours for uMhlaba. Impela ngingasho ukuthi uMhlaba umshayile uMhlaba. Guys, akupheli-ke lapho. kaMtawunge-ke bathola ukuthi usisi omncane uTsholo-ke une-side hustle naye ngokwakhe ayenza uma ephuma esikoleni. Dayisa-ke utshwala, egqoke ubhikini and-ke abazali abekho impressed. uDinana uyena-ke omcebile uTsholo ukuthi impela-ke udayisela abantu abanomkhaba aba-rich utshwala uma ephuma esikolweni. Abazali-ke basho ukuthi ngeke basamnikeza-ke i-21st birthday gift ezisijeziso sokuthi-ke udayisa utshwala uma ephuma esikolweni. So udiniwe-ke uTsholo, uyasho ukuthi uDinana bengamelanga amcebe ngoba-ke usezophuthwa i-21st birthday party yakhe ne-gift yakhe. Uyasho ukuthi wena wathola 100,000 as i-gift, wahamba wothenga ama-shares. uMahumi yena wathengelwa imoto. Manje bese kuyithuba lakhe naye ukuthi athole i-gift esile and ngasalithola lelo thuba, and all thanks to uDinana. uDinana-ke guys, I see where she's coming from. Like ubona sengathi abazali bakhe abakuboni ukuthi uzama kangakanani kube indodakazi eqotho. Abazali bakhe bafokhase kakhulu kuBahumi and bafokhase kakhulu kuTsholo. Yena bambone ngathi nje vele she's got her life figured out, so abamnaki and wenza sure ukuthi uyayithola i-attention abazali bakhe ngayo yonke indlela, kodwa still abamnikezi leyo attention. Guys, usezeke efuna ukuba mubi kodadewabo, uyabaceba uma benza izinto ey'rongi, like wenza sure ukuthi nje uyabampimpa. Akayena lo sisi lo okunakekelayo nokuvikelayo, ufuna nje ukwenza sure ukuthi ucekela phansi just ukuthi nje abazali bakhe bemnikeze i-attention naye ngoba abamnakile at all guys. But anyway, I think it's bad ukuthi-ke acekele phansi odadewabo ngoba nakhe efuna i-attention kubazali. Engaba tshela nje kahle ukuthi hayibo guys, nginakeni nami, hawu yini nanaka babodwa nje mina nanganginaka, kunokuthi sonke isikhathi methola ithuba afuna ukuqumba phansi odadewabo, because kahle kahle i-sisterhood iba right mekuthi i-bond i-strong, iqinile between you, all of you. Hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uma ukuthi uzisakho uyabhatshaza, wena oqala uzohamba uyompimpa kubazali. Kahle kahle uyayiqhelisa odadewabo kunokuthi nje ayisondeze kubona. Guys, they're not gonna love her, they're gonna hate her for doing this. But anyway guys, ngizowaphetha lana kamazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Mina guys, igama uNqobile, ngiphathela amazwibela eQababa angomhla ka 9 July guys.